umakoti umthakakhona wena ufuna ukwenza njani ukusibona nje impela sidla imvu yangothi ufika waphika ekuseni waphikile ngo-10 usupheka ngo-1 manje yini? Awu, ngenzela ukuthi phela sikwazi ukuthi sidle nasemini. Hayi wena kade wayiqala lento yakho yini ufuna ikukhumbuze? Hawu, usukhuluma ngani manje ma? Hayi bo ntombazane engathi sukhohliwe wena waqala nisafunda isikole nomntanami. Hayi uyakhumbula ukuthi wena umntanami wayebuya late esikoleni ikakhulukazi ngokulesihlanu abuye ngabo-7 ebusuku esagqoke neyunifomu yesikole ngenxa zakho. Hawu, usukhumbula into zakudalanga angiseyingane phela lapha. Hayi bo uyakhumbula ukuthi wena mhlazana umntanami efuna ukuthenga ihashi ngimthetha akathenga ihashi kuze ezoligibela emsebenzini njengoyise wena wathi makathenga ipholo. Uyakhumbula na? Hayi-ke angisazi-ke kodwa wayengeke phela zahambe ngehashi, wayengeke nje azahambe ngehashi kodwa ngaphi behamba ngemoto. Uyakhumbula wena ukuthi ngelinye ilanga wathi umntanami makafake isudi uma emsebenzini angafaki ingubo zesintu? Angikhohliwe njalo. Uyakhumbula ukuthi ngelinye ilanga umntanami wayelele esibhedlela egula uma ngifika mina ngisuka kamhlabelingana namakhambi ngithi ngiyamelapha wathi wena masisekele odokotela. Umntanami walala iy'nyanga eziwuthi zonke ebikho ngiyakhumbula na? Hayi ma, wazi kahle ukuthi lesiya simo sasingeke nje sisimlapha ngemithi yesiZulu. Uyakhumbula wena uthi mhlazane uzoshada wena wawungafuni ugqokisa idwaba nenkezo ufuna ugqoka ingubo emhlophe njengabelungu ukuthi uyakhumbula na? Nawu ngeke phela ngishade 3 years ago. Imishado yesimanje isifaka ilokhu njani ingubo zesimanje ngabe ngemhlophe noma ngomunye ukhali kodwa wesimanje. Futhi umshado wesiZulu mina ngizange ngize ngiphike, ngathi ngizowenza kodwa uma uzoba modern. Hayi bo ukhona usagqoka isidwaba manje, asinge isidwaba esikhathi samanje. Hayi-ke ngidlala ngami. Oh uyazi wena ngiyabona ukuthi hayi ngikhohliwe ngithi uyakhumbula yini ukuthi wena sahamba nayo saya emngcwabeni ehlobeni kwanangoma wena ungafuni ukupheka idombolo njengomakoti wafuna ukupheka ukhala wathi wena hayi izipho zakho zikulungele ixobe ipoto. Uyakhumbula na? Hayi bo ngithi khuzela wemakoti ngithi khuzela akubomakoti nje wena ngiyabona kufanele ngikulayele nje ngishaye phansi nawe ngoba ngiyabona ukuthi no yini ngathi ukuthi abawenzanga kahle umsebenzi okumele bawenze kathini uzogana. Wena sele ungakwazi nje wenza izinto eziphambene nomthetho. Engathi uyakhohlwa ukuthi mina nomntanakho singama-couples, sishadile savumelana enkantolo, siyi-community of property. Hayi bo lalela la ntombazane, uma ufuna ukuganela la kwami uzokwenza into eshiwoyo. Usakhumbula wena kushone indodakazi ekadadewethu uThembeni njengomakoti kumele nihambe niyomgeza wena-ke nje umakoti omdala nawonke wagoloza uyogeza isidumbu wathi wena uzongena amabhadi. Ababatana wavele usushadile vele ayisekho nje vele into usazoyenza noma ngiyabona wena ufuna vele ukuthi uyeke umntanami uhambe uyothola abantu ufuna ukumnela imali uyamnela wazibambela nje ilotho nje. Lalela ngiyazi ukuthi umntanami akaholi into ethile la esebenza khona kodwa ngiyakwazi ukubona mina uNonkiloyi umefuna ukumela umntanami igazi. Wasibindi nje sekungiphendule njengomakoti fanele ngabe wena ubheke phansi uyachobozela uthi yebo mama
futhi nje Nkosi yami engathi angazi ngiyenze njani. Zolo lokhu uhamba utshela abantu ukuthi mina ngiyakuthakatha wena, kodwa ngihlala ngikubeke emthandazweni yami ukuthi uguquke nawe ucabange njengomuntu. Kodwa wena uhamba ungikhuluma kabi. Nawenzani? Yini le ngakudlela yona? Ngoba into yenzayo nje ubamba umntanami ngale nkukhu yakho eqothulile. Umqedile. Futhi wena wamfakela igobondela kade ngabona. Ngoba umeke wakho washo nje ukhiphisa. Akakwazi akasenawo nje umthambo kanti umntanami. Mina ngasangiza ngunina. Wangicelela ibele. Mina nje bengizama ukuyenza ukuthi ngenze into le engenziwa lo mbani. Yini osho mina? Uthome lapho wavela hamba le eGoli. Wena uzongitshela ukuthi ufuna unibe nomuzweni. Nithini ngami? Cha iyangixaka le nto esuyisho manje ngoba phela neBhayibheli liyasho ngibona umuntu weBhayibheli. neBhayibheli liyasho lithi owesilisa uyoshiya unina noyise ahambe ayogana uhlala nomfazi. Kanjalo-ke nasentombazaneni. Ngiyacela ukuthi nayo into owayenza-ke. Mina neBhayibheli kokuqala awazi. Awulazi kahle. Yabona nje umuzouchazela uthathe into ongayazi kwawena ukuthi ichaze ukuthini. Uzovila ngayo. Hayi ntombi uzosha. Lalela la wenzani. Sasha isikhathi sakho sadlula. Hayibo, mina ngojubhile wena ususifanisa nami. Awusufani. Futhi nje into ezazenzeka ngo-1980 manje si-2020 ba 2026. So-ke ungangitsheli-ke mina ukuthi mina kwenze ku-1 no-2 no-3 azifani lezinto. Futhi mina-ke nje nabazali bakhe lokangishade naye abafani. Nempilo esasiyiphila ayifani. Vele kudala kwamele ukuthi indoda ishiyise nami ngomjalo hambe sewaphumuzethi ngoba kwakudala. Manje izimo zishintshile nomthetho ushintshile. Abanye bazothi ngiyadela kodwa phela nawe ingazuthi ukhuluma kakhulu-ke manje. Sasha isikhathi sakho sadlula nje sekuphelile. Wakotiza wagana ngendlela yakhona ngendlela oyithandayo yakho kwakuyilungelo lakho nawe. Manje nakho-ke 50-50. Yabona ngalapho-ke uyahlala umtshele kona uhulumeni uyangidlalela angeke kubone lokho. Ngisebenze kanzima kabi mina ngifundisa le ngane ngiyikhulisa yeke ukuyifundisa ngisayikhipha amakaka. Yaze uyophuma kahle kunzima. Ngasuka lapho ngayiseva futhi ngizimali zami engangizithola belungu emakhotheji. Ngigcinela belungu. Uzongitshela ukuthi okwakho. Hayi nami ngifuna ingane yami. Angisho ukuthi ngiyasiphikisa isinqumo sakahulumeni kodwa nami njengomzali funa ngibe nengxenye lapho. Hayi soke sibukeke. Umthetho soke sibuke phenange nkakumbombo. Soke sibuke ukuthi inkantolo yokuthi nemhlazane kwenzeka. Yabona nje lowo 50-50 wamaphesenti ukhohlwa yiwona. Yena umntana makuthiwa ngiyadivosa. Yena ngizwe wena makuthiwa ngiyadivosa. Umntanami uthatha 50%.
mina ngithatha ukeke. Hayi phela ukhona ozokusho njalo. Mina ngithatha ukeke, ngithatha ukeke. Wena usekunani? Ngoba awufike unephini. Kuqala nekome yodwa nje la esibaleni ngenxa yakho. Sathatha zonke iy'nkomo Uthi mina ulokhu njalo ngizafunda ngikudala. Ngikudala nje. Funa kahle kahle sengabe siyaphuma siba nomuzi wethu. Naku usale wedwa nje wophole nami nje ngophola lami. Ngihambe ngobra emzini wami. Ngihambe nangibhidikode emzini wami ungekho. Uzoloku ungimemele. Hayi uhlukane nami bani. Khathele wena. Imali yokudoda yami uyawazi ukuthi ngizwele. Yabona nje yaze ngiphila phela. Singale nakuphuza. Yabo wena. Yazi ngomgobuza. Avele uyinamaphiko. Yandize. Yandize. Yazi nawe ngazi kahle. Kophela konke lokho wante mhlazane mina Jubhili. Ngavusa leli khanda lami. Awungazi kahle wena. Hey. Hey. Sekuney'mpiko lo. Akoti. Ozihlale lapha ntombazane isikhulume mina nawe. Kudinga ukuthi nje sibe nenkulumo ende. Ngoba ngiyabona ukuthi izinto ziyamosheka. Ngabe so dingidana. Lalela-ke makoti, angiziyazi ukuthi indoda yakho umntanami phela useGoli. Phansi emgodini emajukujukwini omhlaba. Usebenzela wena ney'ngane zakho zakusasa ukuthi ibe nesaseqhazi. And laphayana impilo yakho isengcupheni ngakho nomyini angabuya ngibhokisi noma inini. Cha ngikhuluma kanjena phela ngoba ngiyabona no engathi izinto ziyaphuma esandleni. Lento yakho ukuthi uma edrobheni uyothi ngidose noma kukhona izinto oyozenza indlela ogqoka ngayo angiyithandi. Hayi uchaza uthini? Cha vele ugqoka ngale ndlela osho ngayo. Yona ngiyayibona ibekezekile kodwa-ke umqala uma usuzofaka ne-makeup ufake ney'nzipho ufake yale misila yakhona. Yabona angisazile. ichaza ithini lento. Ngoba phela ngisuke ngiye edrobheni, funa edrobheni kube muhle vele. Kwenzela ukuthi kube kuhle. Hayi bo. Uba umuhle vele asikho isidingo sokuthi ube futhi vele uma leyo nto khona ngabe uyayenza uma kuzofika umntanami vele efike vele eGoli. Uyenze le nto wenzela ukuthi phela akubone umuhle. Cha wena awuyenzi leyo nto leyo. Uyenza ngoba edrobheni yini lo ufuna uyi-achieve ithini igoli yakho. Eyami indoda ayinankinga uma ngiyedrobheni ngigqoke kahle. Sebengathini nje abangani bayo uma ngihlangana nabo nabantu akabaziyo sebebona nje ngiyigxaba lomfazo othoyize edrobheni. Halala akunandaba ukuthi abanye abantu bakubona unjani. Wena into obaluleke ngayo ukuthi ube muhle umntanami kuphela. Lento yakho yokuthi usuke la ube i-slay queen ugijime uye lapha edrobheni kube ngazuthi yakumafilimu ngathi uhamba ko-red carpet angifuni. Kunalamakhoshapho lawa amakhulu owagqoka engazuthi labantu abaya kuma-magic ball. Ngifuna uwashise lawo mano futhi enye isikhathi ngizowashisa mina.
Kuzokwenzeka ngizoshisa mina imali engiphilise ngoba uma usugqoke lento yakho nendlela ohamba ngayo iyashintsha emgaqweni. Ngoba ngiyabona cha ufuna ukushela, ufuna abakushela. Hhayi-ke ngisaphila. Yabona njengoba ngila mina ngiyiso lomntanami. Ngiyisosha, ngiyi-bodyguard lakho, ngikugadile. Hhayi lokho umuntu ozokazame nje ukuthi athi sorry kuwena. Ngeke. Awu ngingacishe inkukhu. Yini inhloso yakho? Yini inhloso yakho? Waphe iyodwa inhloso yomuntu wesifazane uma ihamba iphuma ngaphandle kwasekhaya echotha echeleze. Nale nto yakho ukuthi uveze ukudla komntanami ama-activate lawa. Uzwa futhi ngiyabona ngelinye ilanga wathi fane spray. Uthanywe kamnandi. Ekabahle ikhaya ezisondela kuona. Ngiyabona iy'ngqondo zakho ntombazane. I-cleavage suke ngiyishayisa nomoya. Kumele nje kushaye umoya uma uwumuntu. Ngoba la angikwazi ukuthi ushise umoya ukhona wena. Bengingakufuna ngabe nginomuzi wami. Ne-cleavage ngisuke nginayo ngenza ukuthi ifile good. Ngifuthe ngesipray icolezela. Ishaye umoya nje nayo ngiyiphefumule. Hhayi ngoba ngisuke ngifuna abantu. Ngizobenzani mina ngithanda oyedwa uyamazi umuntu engimthandayo. Uziwenza cebezela amela lento uthi umejike elangeni uthi uqaphe ube nama-bling bling la afakwa layelo ubenze imishado yesibili. Lalela-ke lalela iyaphela leyo nto. Uma uye edrobheni ufika namhlanje angifuni ukuthi ugeze, angifuni ufake i-roll-on ungakami ungafuthishe ispray. Imfethu ukubeka ngami ngabe ngifake isichitho ingoba ngivinjwe ukukhola, kodwa lento yakho ikhifuni. Ayikho leyo nto. Hhayi uzokwenzeka nje. Ngiyathanda noma awuthandi kuzokwenzeka and isinqumo sengisithathile. Uma uye edrobheni nje wowu. So-ke nayo nto yakho yokuthi kulokhu ngingena iy'ngcingo la ekhaya ufonela abantu engingabazi. Angifuni. Yazi ukuthini angisaphenduli. Ngisho nakuthiwa ama-salesman angifuni. Akuyafana uma ngiphendula. Ngakho-ke sengidicayidile ukuthi ifoni yami-ke ngiyidayise. Sisebenzisa le yakho. Uzokhipha ungangiphenduli. Uzokhipha iphini yakho, ifoni ihlale laphaya phezu kwetafula njengalezi akudala iy'ndingo. Lezi kri. Sesiyisebenzisa sobabili no-WhatsApp wami ngizofaka ukubalulekile abesekusontweni bazokufaka i-group. Ifoni yami i-personal. Ufuna abangani bami, ama-colleagues, ngifake nama-CV. Vele zizokhala ecingweni lifoni. Mhlawumbe futhi ama-salesman kwesi sikhathi. Speak of the devil, sorry, ngisho ukuthi sisakhuluma ngayo le nto. Asingazi ukuba lezi zinto engizibukayo. Uwe wonke lo mfundisela imikhuba. Lezi nto futhi ozenzayo lezi zobengakho ku-TV. Sisebenzisa ifoni yakho, sithanda uyathanda. Sisebenzisa ifoni yakho nje. Okwesibili, ngingaze ngikhohlwe. I-bank account yomyeni wakho ongumntana wami engamzala wavunjana inyanga ezu-9 isizophatha emina. Uyabona lapha imizulelo akusizi futhi ugole zami ngoba ngikusize ngalutho. Isizophatha emina le mali ngitshelile naye ngimfonele ngamtshela. Ungibone nje ukuthi ubengabazi ngakho-ke ayikho nayo into angayenza. Uzoyithanda futhi. Uzoyithanda nje. Uzoyithanda. Uyabona lezi uzoyithanda impela. And futhi ayikho into ongayenza ngalokho. Noma siyograsa sihamba sobabili. Uma ngidinga imali esitokfeni uzomunika. Uma ngidinga imali yokukhokha esontweni uzomunika. Yini oyenzayo ngemali ngoba into oyithandayo nje. Uhlalisana uyaphuma.
uzahamba uyaphuma namagiyazi. Bonisa umama manje. Angendaba ukuthi bashadile nabo. Uyayibhubhudla iqeda imali yomntanami. Uyothi angaguga nje engenalutho ephaketheni ku-0-0 ngenxa zakho. Uyicabanga nekusasa phela ntombazane. Never. Ngiyabona-ke lapho Angithandi into enzayo. Angithandi nje. Hawu. Angithandi wangempela futhi. Nalezi y'gcobe ey'gcwele lapha endlini yakho. Mina ngiyaqala ngoba ukhona uvaselile. Ikhempa noma idona. Wena nje angazi kukhona ubhala umoshakaiza. Lokhu okunye angazi nathi ntontoni omunye udeyi. Okunye ubhala ukwesiphintontoni ilanga lasho lacima. Kahle kahle yamosha nje. Ngeke uthi ugcobe into eziwu-7 ngesikhathi esisodwa. Uzudlala ngomntanami imali engaka. Angendaba ukuthi ayigcoba yakubona mina ngigcobela uvaselina nje ibhuleshile. Ngingikwazi. Uthathelwa yini? Uzomthathelwa yini? Kahle wena. Ibhusi ngangiyigcobeli nonzindoda yakho. Konke nala ngaphambili. Ubona nje wena usuthanda kangaka nje. Ingenxa yebhusile. Angikazi yona usuzothi izokujabula ebusweni ukuthi uchaze ukuthini. Ungangibuka mina ngijabulile. Hayi suka mana uhambe uyolima. Awuhambe emasimini wenze okwenzayo. Hayi. Umakoti besimanje. Angikaze ngibone into enje. Uzongitshakule. Kumsakathathelwa ibhusile. Uvasina loyo. Lokhu kubese begcoba wona. Siyamngazi ngengane. Ngizothola isibhede samakoti. Sibethule nje. Kahle umntanami sami kathole umfazi wami ngempela. Ayikho phela lento. Ayikho. Akusiyo umfazi lo. Wenzisa okuyingane. Shuthi uma ngingathola iy'ngane zizoba njani-ke? Zizoba wesi. Uzodlala iy'nkinga nje. Ngethela iy'nkinga sodwa. Shuthi iy'ngane zakhe zokuqayizela lapha. Hayi. Ngize nekinga. Hawu. Ngeke. Makoti. Waza sizothandaza. Hlala khona la. Okay. Thandaze makoti ngizwile. Laphaya eGoli kunestrike. Ngakho-ke ngiyamsabela umntanami ukuthi uzoba nomzimba. Sizothandaza then samkhulule iphinde zingabe ngisebenza. Yebo. Ngizothandaza Cha, imina uzothandaza. Imina uzothandaza makoti. Kade ngayiqala le ndima. Ngibula futhi ngimdala nawe. Futhi uma ungathandaza manje unikeza serious. So imina uzothandaza usungalandela nje. Ubeke lawo magama. Amabili amathathu. Ungabhabhalazi kakhulu. Ngoba ngiyanazi ngesimanje. Kumele nami ngiyithuka ngiyaqina. Ngiyaphapha ngibe ngikhohlwe ukuthi phezulu umdala nami. Kumele uma ukhuluma naye uzithobe. Ukhulume yonke into isuke enhliziyweni. Into enyaziyo nje imali, Nkosi imali. Angicabange nje ukuphila. Hayi kuyazivala amehlo nje. Ngadla izulu. Kakaramba. Ngicela Nkosi usingathi nangumntanami laphaya eGoli. Sebeyabhekisha-ke abanemihobholo bafuna ukunyusela iholo. Nkosi yami bakhohlwa ukuthi leli golide akusilona labo kuphela nathi liyayifaka ingxenye ey'mpilweni zethu. Imihobholo yabantu benkosi yazi ukuthi usathane akekho omunye. Ngakho-ke inkosi yami ngiyacela ungivele umntanami. Mhlawumbe-ke uma ukuthi sekuyisikhathi sokuthi akahle ngebhalede. Mina makoti ungiphazamisa. Uma sekuyisikhathi ukuthi angesiphike icebo lakho Nkosi Ayibona. kodwa ngiyacela Nkosi yami-ke ahlangane lapha eGoli
lokuyisitshana nje azokwazi ukuthi aphahlaze iqanda Nkosi yami. Sikwazi nathi Nkosi ukuthi unekhansela kube khona into esizosala sikhombe Nkosi yami ukuthi nangu-ke umntwana akamshiyile ngoba umakoti wethu lo esinaye hhayi ushaya phansi ngonyawo uthi Nkosi le nto wayisho ezizalana nani yena akayizwa kahle. Kuyafana ukuthi nje awuziculela. Nkosi yami ngiyacela Nkosi ungene ekhanda likamakoti wami ake ahluzeke naye abone ukuthi hhayi yena umakoti oqotho, hhayi yena umakoti olungele umntanami. Uyazi-ke Nkosi yami ukuthi yini phakathi kwenhliziyo zabo. Lento yaziyo iyona nami ngiyayazi vele umakoti wakwami akamthandi umntanami, ufuna imali yakhe uyamchitha nje uyamqeda. Yingakho Nkosi yami singakakwazi ukukhanda umuzi emhlanga ingenxa yomakoti fanele nathi siphile majahidini amakhulu Nkosi yami, singomakhelwane nalaba abamhlophe abelungu phela Nkosi. Manje-ke imali zonke zithatha yilo makoti kodwa-ke sisathini kodwa uma wenza ikhanda lakho kulungile baba, kulungile ukuthi makenze thina sesizodlala izipho ezosala kuyena. Nkosi yami ngiphinde futhi ngimuse ngokuzithoba uma ngiqeda nje ukuthi amen, njalo umphongolo womthandazo ngoba lo ozothandaza umakoti nawe uyobe yena nje ngiyazi uzobe evimela nje ayikho into ethini azobenza ngaleyo mthandazo wakhe. Njengoba Nkosi senziwa ngulamehlo shaya-ke amaphiko phezulu umntanami umenze Nkosi abe nogqozi avuke amatende Nkosi adonse noma yiphi umuntu wesifazane oseduze kwakhe. Nkosi yami ukuthi atshale imbewu ezomila uma yena engasekho emhlabeni. Uxoleke Nkosi yami kulabo abonile bathatha amalobolo ami iy'nkomo zikobaba abazishiya ngenxa yokuthi kuqhutshwa isibongo. Kodwa-ke kungenzeka ngenxa yabantu abafana nalo abangafuni ukwenza izinto ezazenziwa nasendulo Nkosi. Yazi-ke Nkosi ukuthi wena ubona izinto ongakenzeki. Uma kwenzeka-ke umntanami waphahlaza la maqanda ngicela Nkosi kuphume noma amathathu kube nje amadodana amabili nendokazi yodwa ngoba Nkosi indodakazi senzela ukuthi kubuye lezi nkomo ezamosheka bese kuthi kula madodana siyabhalansisa Nkosi. Kungenzeka enye yawo iyitabane kodwa Nkosi yami senzela ukuthi uma lenye angeke phela zombili zibe yizo kodwa mayodwa iyokwazi ukuthi ikhule isibongo. Lenye esingakwazi ukuthola le ndoda nayo mhlawumbe kubuye la malobolo eseyidabule. Nkosi yami usishaye inyoni embili ngitshela lodwa-ke icebo lakho linezihle. Wena uyazi ukuthi uzokuhlela kanjani lokho kodwa ngiyacela ukuthi noma ngabe yiphi iqanda elizophahlaka iy'ngane zami zibukeke abazukulu bami. Amen. Achamunye angazi umuntu okuhlalele kanje umthandazo njani lona. Makoti awukwazi phela ukuthi ngikhohlalele ngiqeda kukhuluma nomuntu ophezulu kangaka owasidala thina sonke. Hayi ngeke awulungile hawu khohlakele. Lalela makoti nawe ungathandana noma yiphi indlela ofuna ngayo. Sekuyisikhathi sakho-ke mina sengiqedile wami umphongolo sengiwuvalile ingelosi zawunyusa manje sezibili nawuvolo wakho uthandaza. Baba baqala futhi ukonakala ngiyacela Nkosi uzwe mina. Nkulunkulu wami
ngicela ukuthi umekwazama nje ukufaka lo mdondoshiya wakhe kwabanye abantu besifazane umyeni wami thumela istroke inkosi ushago ngobale indlebe nezandla nomlomo ngoba kube kunjalo nje kungenxa zakhe so umlomo uyadala ngakho umlomo wakhe ungadala into enje wena kusami ngicela wena umthumele ngezulu uma ngenjalo uphinde futhi inkosi wenza ukuthi umuntu uyazama umyeni wami uyifaka lento ungaphumi lutho ungenzeki lutho liwe nje inkosi liwe nkosi yami ngicela uzwe mina nkosi ngingumfazi ozithobile nkosi ngenza into owawushilo nkosi yami ukuthi ngihlale ngentombi kuze kufike emini ngenze njalo nkosi ngizogixabeza ngomamezala obole kangaka nkosi yami ngize kuluzwe mina izwa mina nkosi ngikwenzile okuhle makoti ungasho kanjani into enjalo ufuna ukuthi umntanami angakwazi ukukhipha uketshezi awulungile wena kade ngakubona ukuthi wena awulungile hayibo ngizama ukwakha lana angitsho niyahluleka ngizama ukulungisa lezi nkinga wena ongafuni ukuzilungisa hayi wonakele wena wonakele ngiyafisa ngathi umthanda wakho ingajamba wonakele kabi wena awu Senyazisola usibhekile usothandaza awumakhohlwa lutho wena sesithe nje akangabuyi le nyanga hayibo ngokani manje thumele wena ngoba bevele isanda ubuya njengoba kade kushoniwe la umnganakhe ngenzansi kamweni ngathi nje hhayi akavele ahlale egoli ngoba phela iyimali nje nkosami kuyimali usuke egoli uza la enatali ngeke ibiyimali kude kabi kwaZulu bakithi uhlale egoli ngeke ehle kabi nginyanga kumele sengicabangeleni naye khadi angigcisi nakube njani nakho-ke ile yonke into eniyazi umntanami ozazakho wena njalo mekuwenza vele umshove ngalento yakho njalo mekuze umshove ngayo hayi ngikawusebenzisa ikherothi sebenzisa ikherothi ngihlula lento umntanami ngeke angashona phela wena hawu anginandaba ngibheke mina ngihepi kanjani yebo ngisebenzisa wona ikherothi selokhu nje ahambe uyise iminyaka leminyaka yuba 28 years old angishiye ngisebenzela ukherothi nje noma yini and futhi awukhulumisi ungahleki serious hlukana nje nomntanami ayesisi ubuza ithishu angizange ngibone ngoba siyithenge eningi-ke ngiqiniseko sokuthi izoqeda inyanga yonke ngibona ingasekho ithishu nje ayikho hayibo ngokani manje ngivele ngayivalela lapha eprofini yami uphila khathele wena uyabhosha nje uyazi ukubhosha nje kuseni imintambama ukubhosha uyabhosha nokuthi ubosha nje ukudla komntanami uthi uphuma khona ukudla ungene efrijini uluma ne-apula uyaphuma uhlephulela ukherothi aloye ukudla nokherothi udle ngendlela le ngisho ngayo ukhohlwe nje into ey'ningi uloke lomushana nokudla sula ngamaphepha angigcinami nophepha agcwele pho uzojwayela nomuthi wamanzi usancane uzoshilika ithishu nje yokufini hlukana nethishu hawu eyiningi
iningi impela Kuyinto nje kodwa nje ingasilasinya yonke ngoba uma ungayisebenzisa manje ophi inyanga idala yaphila kumele uthathe imali futhi uyothenga enye ithishu. Kodwa nawe ngathi usukhomplene nayo yonke into. Njalo nje uyakhomplena. Uze ukuthi Ibiza kabi nje ithishu ngeke. Njengoba urola kangaka ngithi iroli elilodwa nje ulisebenzisa ngosuku. Shuthi nje kahle kahle umasho 10 rand ngosuku ne 10 shuthi kahle kahle 300 nje ngosuku ngiyawubhosha. Hayi makuthi ngeke. Ake ushintshe nje kube umuntu. Mina ngiyanga ngethelete ngoba ngiyakathatha esontweni. Ngihaphe kabi. Phela kuba yimfowethu ngabe ngisethuneni manje noma esibhedlela ngilele uyikhoma. I love it, Obo. Shuthi ushita manje ngesandla ke njengabanye abakayikhonja. Angeke ngisemkwenze lokho. Hayi gama lomuntu imali phela uzilokhu ungibuza leyo nto. Uyayazi ukhuluma ngobani ushita ngezandla. Umsebenzisa amanzi. Nale TV esibukayo lezitho idlala into eyodwa njalo. Entweni siyakhokha. Wathi si ngoba uya umyeni wami okwenzayo. Cha phela uma kukhokha yena phela sikhokha mina ngithi umntanami. Wavundala. I-DNA yami 99.9% ukuyena. Chaza ukuthi-ke into ayenzayo nongibalisele. Wena njalo na-DNA yakho u-0 nje. Ungazithi ushoda ngegazi wena uzoba useless yena. Ulozo ozonikela. kumele siwanyuse la ma-channels. Angeke. Ngeke uzunyusa ama-channel makoti. Hawu ngafa. Ngeke uze kubone lokho. Usho ukuthi uzokhokha malini? Ungade umcabangele umntanami. Umntanami akayibuka i-TV uphansi emgodini emayini. Uyajuluka kuyethina soluwe. Yena khokha. Usudlala kabi. Hayi udlala kabi bona ngiyabona. Igcino nje uzifakaza ngempameni kabi. Hawu udlala kabi utayiwe. Udaba uphiswa awusukume kuhambe etoilet. Yangikasula. Nongabekezela sisi. Ubekezele nje ubekezele. Kodwa kusalayo angize ngimnike thishu. Ngimnike. Singamane wenze amanye ayizimkele. Vele waphila nokuphiswa vele ade ngiphisiwa yikho. Ngempela. Lalelayo. Ukhona-ke into ebengifuna ukuyikhuluma nawe. Okuwukuthi-ke bengingazi ukuthi ngizoyibeka kanjani. Uyambona uphindile. Uphindile lwana ngendlu. Oh yebo ngiyamazi uphindile. Uphindile lo oyibo uphindile ngoSamson. Yebo lo ningane uphindile. Hayi. Awumphakathi ngosababazi njalo unyaka uyazala. So ngenza uphelile ukuthi achazele ngathi ingane eningi. Unamaqanda amaningi so Angizwanga. cha musukuphazamisa. Ngeke ngiyala. Musukuphazamisa makoti alisakhuluma mina umuntu omdala. Awazi ukuthi ngizothi. Imali siphinde sikakuthatha ilungile engayenza. Awazi. Ya. So-ke ngadicide-ke mina ukuthi uphindile kube uyena ozizalela abantwana la ekhaya. Hayi ngiyabiza ngisehlane la. Yazi ngisehlane. Hayi bo wayithukisa nangithi wena ufuni. Into ongayifuni le wesithathu lo nyaka ushadile. Isikhathi esikahle. Awu, wena uyayibeka imali. Uyayibeka yini imali wena ngoba phela into yaziyo kuthenga ama-tissue box ukhokhele nama-TV funa ama-TV abizayo. Ngiyasothi khona imali oyishudumisa ngasese wena.
sengizifonele iy'hlobo. Abantu abadala savumelana nje, uyabona nje laba bane emkhondweni, kwaNongoma, iSempempe, nalaba la elokishini embala. Ngifundile kahle lelo. Hawu, manje lokho ngicabanga usamnenga yini? Hamba Ntombo, susala sincenga. Awu, ukuthi ngicathi uzoncenga mina. Habi. Yazi lelo bhodi ngiyabona. Bona ukuthi la isekhawonile. Sekhawonyoko la yi. Angingani. Ungabona nje wena. Layilani sokunika nje inyangana ezimbalwa. Ngoba phela siya-understand ukuthi umkhwenyana ule eGoli, awumtholatholi. Sokunika nje iy'nyangana zokuthi aloke ebuya ezama. Nawe phela uyivule yonke makoti. Hawu, awukwazi ukuthi udedele kumkhwenyana yonke into. Mhlawumbe wena funa uyivule kangcono lento ukuze ukwazi ukuthola ingane, ngoba siyahamba nesikhathi nathi siyabadala soze sife. Uzile endlini encane. Ngeke nje ngihlanye kanje wena. Inhliziyo kaJesu, emini sengizokashwa. Amen, bakufundise. Ngiyacela baba, please. Baba, ngicela ukuthi ungilethele umkhuleko la ekhaya. Phela lo mkhuleko awuspeshali. Awudingi omunye esiphathane. Udinga mina nawe baba. God.
Yamene ndini. Yazi angazi ukuthi yini inkinga. Hayibo. Kanti ubukhona Hayibo, njani? Simoya kwenze njani manje? Lalela, inja yakho idla amaqanda. Ngifuna ke ile ngizwe. Hayi buthi yahlala intombazane. Angidlali ngiserious. Lalela. Le ngane yakho imithi Washo isile yami. isiqiniseko ngoba mina angiyazi lento oyishoyo. Angidinge isiqiniseko imithi isile nje kwaphela. Imithi isile. Hayibo, wazi kanjani? Hayibo, usho ukuthi singazi kanjani? Hayibo. Angibuza ukuthi umbonile yini? Umbonile Kufanele mithi? ngimbone yini? Ungitshelile umntanami ukuthi uyena. Uyena nje umithi. Kanti nawe uzwile, awubonanga. Akhulumile ngezinto ongazazi. Ungathi bangaka abafana kule ndawo. Ngathi zingaki insizwa uzoganyelwa le yami. Ungitshele yena mathupha umntanami. Yena loyo uzoganyelwa le yami. Hayibo, uzama ukuthini ngale nkulumo? Uyazi uma uyibuka indodana yami usuwahla. Uyabona baningi abantu ebingathandana nabo. Lize nilibambe lingashoni. Wayithela. Ngikuzwa ngisemnyango kwenze njani ma? Yabona wena. Lalela. Umthisa khona imithela ngane kaMambeje ngoba yamazoma makalungile futhi unonya. Awu, yazi lento yazi kwenze Awusakwazi ukukhuluma manje. Yini inkinga yakho? bengisazochaza ukuthi Lalela-ke.
Kuyokusiza ukuthi-ke seyihlawula le ngane. Awu ma uyazi nje ngingikwazi ukwenza lokho. Awu, uzovinjwa yini? Angisebenzi futhi imali ekhona funa ngiyofunda. Uyihlala isikhonkosini. Uyabona-ke le mali bengiyibekile ukuthi wena uyofunda. Sothatha yona le mali uyokwenza ngayo inhlawulo. Bese ngenze njani? Uzozibona phela nje usuyindoda. Ubucabanga ngempela. Ubucabanga ukuthatha amathuluzi okwakha umuntu uwasebenzise. Ubucabanga uzophuma isithembu. Awu ma bengithi ngiyayidlalela. Sebenzisa lokhu. Out of bonke abantu wavele wakhetha ingane kaMambethe. Cha ukuthi uzinhle unaleyo nto uneneva kodwa. Imnandi kakhulu umhlawumbe. Awu hayi ngiyaxolisa ngeke kuphinde kwenzeke. Yazi uyalutho nje. Suka. Janet, ngicela wehlisa umoya. Bekuyiprank nje bengiyiprank ngidlalisa hawu. Kanti awusadlalisani wena? Ngizongena i-night shift namhlanje. Kodwa ungangidlalisa kanjani kanjalo wena? Hayi. Indaba yakho ijayisa. Imakhe, ngaphambi kancane. Nakho engazuthi la isala kutshela sesibona ngomopho. Uhamba nje kancane. Yini? Telefoni lami lezi ngiyacela tu. Hayi, wangitshela nje into engahlangene nazo. Ngineyinkinga eziningi ngabe mina ngisanda ukulahlekelwa 20 million. Wena uzongitshela lento ongitshela yona. Akho ambulance engizoyifonela mina. Akho ambulance. Ngangikukhuza ngithi abafana baza kuhetha. Wathi udla ubusha bakho budle wedwa ke ntombi. Ngicela ubambe kancane ngizobe ngikufonela nje ngifona. Ungabusafona yenza kenze. Hayi angisaziki. Ngenze njani ke mina nje ubususu kulala phansi. Hayibo. Yini sisi? Yini? Ayavuke wena vuka. Hayi, yes. Kusiyaphi? Imaki. Phela mina ngisengasebenza emahashini. Ngangikwazi ukubona umuntu uyihashi mase lizozala. Singakwenza nawe imaki. Ngenze njani? Okay, imaki ngiqala ama-centimeter ukuthi asengakanani. Ama-centimeter. Naye ungakhathazeki. Wenza ngikhathazeki. Imaki vula nje ngenze. Nakho-ke. Nakho-ke. Hawu yeza Nkosi yami. Yeza. Uyabona-ke manje futha-ke. Futha. Uphushe. Ngithi wakho umnandi ufaka. Wena manje shase ngathi iyangena kodwa ibiphuma le. Uyima isaba ngaka. Thembi. Waqala nini ukuyenza lento? Awusakwazi nokukhuluma njalo nje. Nantsonke. Nanti ikhanda. Yejeni. Yini le? Yaphupha. Hawe ma. 12. Angibani futhi ngase ngifonela Nkosi yami. Thembi. Ya yini ebusuku kanje? Ukhalelana. Nginenkinga sengizala imbuzi. Imabafe insurance hello. Unjani? Hello. Ngakusiza. Ngizoklima imali zomnyana masashona. Uba igama lakhe. Ubheka inkosi Sidwedwe Mlangeni. Ufike kanjani? Hayi bokubaleka ingane lokho. Kubaleke kakhulu. Ngihlala niwabuza nama-customer. Impela. Ayike washayiswa yitruck ikithi uyathwayiza emgaqweni. Hayi ngeke. Yabona nje uzosimoshela imali lo muntu. Ube happy ngempela yena ngempela azabhayize. Angazi ngempela benako nje ukuthithiza. Yini ubesopa? Mhlawumbe utshwala. Ubedakiwe.
Angiboni sisi. Angiboni ukuthi uzokwazi ukuthola lo 5 million. Hayi bona ngangigila yini sengikhokhela ngayo yonke le minyaka. Hayi ngeke. Akwazi phela. Angithi akuhambe obhalisela ilonto njani. Ka-Raf. Hayi mhlola. Uthini ngale mali amade ngiyikhokha sonke isikhathi? Ngiya-understand ukuthi ubukhokha. Ukurobha lokho. Lalela. Awenze kahle umsebenzi wakho. Yehlisa umoya. Ngiyawenza kahle. Ngiyawuza umtshephi ngiwenza kanjani umsebenzi wami. Imali. Manje mina yehlisa umoya. Uthi umnyeni wakho ubesebenzaphi? Mhlambe ube udokotela noma ube yini? Khonisa, ube umashonisa owaziwayo. Kanti yazi mina bengithi uzothi mhlambe ummeli. Usho ukuthini ngempela ngoba lo umsebenzi nje ungcono kabi. Usho kodwa ukuthi akuwena umbulele. Ngingayenza kanjani into njengaleyo? Asazi phela mhlambe ubufuna imali. Siyanazi phela nabafazi bamanje ukuthi ngingenza noma yini ukuthola le mali. Ayasazi nizonginika le mali uma ningafuni ngizonisuka. Lalela. Kusingaze sifike kusuweni. Wena ehlisa umoya ngizokusiza. Funa sazi ukuthi lo myeni ufe ngalendlela afe ngayo ngempela yini. Waqeda kodwa umatric. Yebo waqeda wayi. Cha ngibuza phela ngoba ngisho ingane ka first year yazazi impawu zomgwaqo. Izimsakaza nje le truck ubebhekeni. Uzama ukuthini ngempela nawe bingakusakaza nje uwena. Hayi. Uyabona angiboni. Lalela ke uzoshiya ama details akho. Uzosendela ku-email le yethu elapho. Sizolibheka kabanzi lo. Angithembisi ukuthi ngempela uzoyithola le mali noma cha. Ngoba phela funa sazi ukuthi ubani ubebudedengu. Ngoba sikwazi ukukhokhela umuntu mhlambe bekuyi-suicide nje. Ngithi accident ikhokha double. Lalela. Uyaphi lapho buya lapho. Engathi akuhambi kahle. Ngiyazi ukuthi umuntu mase engozini nemoto ukhokhela idouble. Kodwa kumele sibe nesiqiniseko sokuthi le ngozi ingozi ngempela yini okanye ihleliwe. Usuyanginuka ke manje. Angazi ngisingabuza wena. Uyabona ukuthi ungoshela isikhathi. Angingimoshela isikhathi. Ngiyabona ke uma ufuna ukuze emahhovisi ethu ngazizela wena mathupha kodwa sikuzomela siphenye. Siphenyisise phela ukuthi lo muntu akukho ukukhoshosho ubenzakalayo. Bese ngimngcwaba nini ke mina habe. Awu. Kanti awukamngcwabi? Ngilinde le mali nje. Shame kwakubike lokho ngoba phela ke engathi impela uzothi ukuhlala emakhazeni kuze kuphenyisiswe ukuthi uyayithola imali noma cha. Hayi sengizobambela amaKristu ke nami ngilinde. Hayi lungileke. Usuzozwa ngathi ke ungakhohlwa njalo ukusenda imininingwane kuleyo email. Ulungile bye ke. Angazi kubona nje. Njengoba ngibize i-meeting yomndeni, nawe baba, nawe mama, nawe inkosikazi yami enhle. Sengicabanga ukuthi sekuyisi isikhathi sokuthi ngithathe ngile mfana wami kulungile. Sizoza nendlebe ke thina. Hayi kuyiso isikhathi sokuthi ngithathe umfazi. Uthi uzothatha yini? Hayi ngisho lo mfazi. Angisho lo mfazi. Ngisho umfazi imoto. Angithi nayo ukuthi umfazi ngoba phela yabona ifuna ithande njengomfazi. Angithi baba.